Babukeli bethu ke bakaDukuza TV silana eGroundville eMpolozi kade kuzokhethwa abantu ekufanele bevote ngoba ngathi ngumsombuluko bayavota kodwa ke sizozama ukuthi mhlambe sithole omunye wabafundi ozokwazi mhlambe asichazele kabanzana noma kangconywana ngento eyenzeka la esikoleni namhlanje eMpolozi College eGroundville. Naze nabahle bafethu ngicela nje mhlambe mina nguphumela kaMhlongo from kwiDukuza TV ngicela mhlambe ningichazele nje kafushanyana ukuthi ke yini mhlambe biyenzeka namhlanje la esikoleni yipi outcome eniqhamuke nayo nje nibike namagama ethu nibike nababukeli bethu bakaDukuza TV. Hello. Cool. Okay, igama lami ngoAnele wakaMpungose la ekhali besine manifesto so bekukhona abafundi ekumele sibavotele on Monday abazosiphatha la esikoleni as ama SRC. Okay. Yes. Okay. So mawucabanga yonke into ihambe kahle ngesiphumo. Yes, ihambe kahle kakhulu. Yonke into ihambe njengendlela efair. Yes. Okay, mhlambe sithanda sami mangase ngibuze nje kafishana ukuthi ke ngiyazi ukuthi kunamaqembu ahlukahlukene angazi noma ungaba comfortable usho ukuliphi iqembu wena ngokubuka kwakho iliphi elizophuma phambili siyabona. Hayi ngokubona kwami ngibona ngathi MK but ke mina ngigxile kakhulu kulezi zinto zepolitiki. Okay. Ngokubuka kwakho kusho ukuthi khona lokho kubona yini le mhlambe ekwenza ukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi yini leqembu lishowe mama. Okay, iqembu leMK liyakwazi ukuvakashela emaresi lizosi-ofarisha amaphede esikoleni njengabantu besifazane oyimoto bangumsini kanti kususeni liyakwazi futhi usilethana ama-food parcels. Yes, no. Mfethu ngiyabonga nje kakhulu nginifisela inhlanhla ukuthi kulelo imkhethile sangathi kungahamba kahle ngicela uvalelise babukeli bethu. Okay, babukele ekhaya nisale kahle. Siyabonga mama, siyabonga. Futhi siyakubingelela. Commander morning. Mfowethu niyaphila? Siyaphila njani? Ntonisho wami. Siyaphila mfowethu. Sibonge Mhlawumbe mfowethu. nje ukuthi ubingelela ababukeli bethu bakaDukuza TV masubatshela nje ukuthi ubani uzokwenzani la mhlawumbe ke usebenza la ekhaya mhlawumbe ngase nje ubani kanjani. Ngiyanibingelela abahlanisho bami. Ngiyakubingelela kwaDukuza TV. Siyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu mhlonishwa wami. No ngokantombela isibongo. Ngosifisa igama. Bangibiza Mathamnani. Awuyeshelele. Usweet nje mfowethu sweet. No siyayalusa nje siyabheka sibuka abantu abasha mfowethu benethemba elisha lomkhonto wesizwe. Siyasondela lapha siyabona ukuthi umkhonto ufikile uyagwaza umkhonto uyaphila umkhonto kubantu sithi abantu abakholelwe kumsholozi mfowethu i-ideology yakhe mfowethu inamandla and siyabona ukuthi khona la sizoya khona siyabona abantu abancane alikho elinye ithemba banalo siyabona nabafaka ezendlovi igift ukuthi bathi bawuthanda umkhonto bafakile ngoba la baqhamuka khona kunendlovu but ngaphakathi kubona kubusa umkhonto wonke umuntu kahle kahle eSouth Africa usewumkhonto sebekhona nje ngoba phela kufanele bebekhona kodwa wonke umuntu umkhonto sithi abantu iwona lo nyaka okufanele sivotele ngawo ohulumeni basekhaya sithi ayikhale bafowethu umkhonto ozobuyisa ithemba kubantu ilokho nje mhlonishwa mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho kushuthi nje ngamanye amazwi into yezile la uzonikeza isupport olusheni lethu la kakhulukazi eqembini lakho lolo solibalile mhlawumbe lisondelene nawe mhlonishwa wami mfowethu siyabonga kakhulu mhlonishwa nje ukubonga nje isikhathi sakho ubonge nababukeli bethu bakaDukuza TV pheka ngoba ngaphansi kwe PCC yes ukhona kodwa umuntu okhulumela iPCC angikhulumela iPCC sihambisa imaterial komunye umuzi kamkhulu under 78 years ohlezi nabazukulu okudinga ukuthi iroof yakhe noma indawo yakhe ihlonipheke nginibingelele lebo siniyaphila ngicela nje ku-interview kancane mhlawumbe ngomsebenzi obuwenza ngaphakathi lisho nje mhlawumbe ke ukuthi ikuphi enikuthandile umfundi enifisa ukuthi ke animele njengomfundi ozomela abafundi esikoleni chaza nje igama lakho kaphela sithatha Njapa. Njapa. Yebo. So sisinjapha uboneni ngaphakathi mhlawumbe nje into ongayicomment noma ngabe yini ukuthi mhlawumbe khona indlela ekhethwe ngayo engeyinhle noma yonke into ekhethiwe ihambe ngendlela eright seniyobonana ngomsombuluko. I know ukhetho was fair siyobonana Monday. Belufe okay. Yeah. No ngiyabonga kakhulu sana samafisi ngokubikela ababukeli bakaDukuza TV. Same. No siyabonga kakhulu bafethu ke sinifisela inhlanhla senithembisa ukuthi ababukeli bakaPhathi bakaDukuza TV sizobe sifikile sizozama ukubuka nangomsombuluko ukuthi ikhamba kanjani kuze yonke into ivele kumabona kude bebona ukuthi makukhona okungahambanga kahle kwazi ukubonakala. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you. Sithena ke ake size ke etendeni la ekweLenkatha Freedom Party IFP mhlambe sithi ukuthola nje oyedwa wabo okhona mhlambe esingakhuluma naye
mhlambe owabaphathi noma ke umfundi wakhona lana kule ngxenye ye-IFP ngoba amatende maningi mawuthi uyabuka nje khona le-IFP kuyoba khona le-EFF kube khona le-ANC then mase kuba khona le-MK ngale ngasekugcineni inhlangano futhi ziningi zizosupporta abafundi bazo njengoba nje nomsindo ngapha sizocela ke nansi umfowethu ke osethe waqhamuka wavolunteer ukuthi ke uzokwasichazele from kwiside le-IFP ukuthi ke mhlambe yini ababezoyenza kwinto eyenzakelile mhlambe ikuphi mhlambe abakutholile abafowethu futhi ngiyaphila njani bafo ukhuluma nophumlalo kaMhlongo mfowethu from kwaDukuza TV ngiyaphila ngabiyami ngiyabonga kakhulu mfowethu ukuthi ke usihloniphe ukwazi ukuthi uzokhuluma nathi kule interview nje encane besifisa nje ukwazi mhlawumbe mfowethu siyazi ukuthi njengeqembu leNkatha Freedom Party njengamanje kuthiwa ngumsombuluko kuyavotwa so mhlawumbe bengizofisa nje ukwazi into ebenizelela namhlanje yipi and mhlawumbe manibuka imiphumela izoma kanjani ngiyabonga baba asithokoze baba uMashiyala uComrade Mashiyala kwaDukuza besilana namhlanje ukuzo abafundi bezothula imanifesto okusho ukuthi umhlahlandlela wabo ngaphansi kweqembu le-IFP so inhlangano yabafundi bethu isadesmo so abafundi bethu noma inhlangano ye-IFP imisele kakhulu kuba ingxenye yama-TVET noma ingxenye yama-colleges lapha abafundi okufanele khona bathole izinto ezi-right for i-education yabo so ngomsombuluko kobe kukhethwa siyathemba siyathokoza futhi ukuthi isadesmo iyona yolida umfolozi TVET noma kanjani amathemba ethu makhulu ngoba siyawazi umsebenzi womntwana kaphinda ngene kwi-IFP so abafundi beba supporta kakhulu and munakusisa ngisho ama colleges abekhona kulesikhathi samanje akhiwa uye umntwana kaphinda ngene so ingakho inhlangano yesadesmo isunguliwe ukuthi ibe nomhlahlandlela ozokwenza ukuthi abafundi babe isimo esi-right kunaqala ngoba ukubalekile ukuthi abafundi bethu ibona kusasa le-South Africa ilona kusasa lenhlangano ye-IFP so sithi ngomsombuluko noma kanjani isadesmo kumfolozi kulithula icampus iyowina noma kanjani sithokoze siyabonga nje mfowethu sibonga nje iconfident yakho okusho khona ukuthi ke nomfundi mhlambe enimbekile nibeke umfundi mhlambe enimthembile mhlambe mangabuza nje mhlambe kafishana ukuthi ke umfundi mhlambe okungase kwenzeke ukuthi uyawina abe mhlambe usihlalo wayo ke inhlangano ye-IFP lana ngaphansi kwesikole umfolozi mhlambe nike namthatha namhlaziya iluphi uhlelo olusebenzisayo lokukhetha umuntu ozoba usihlalo wenhlangano wanokuqala fanele understand ngeinhlelo ze-IFP ingakho simbiza simfundisa simnikeza ukuthi IFP ukuze ikwazi ukulida ngoba ilida nje KZN nawe njengoba ekhethwa la ezomela isadesmo simqeqeshe kakhulu futhi unolwazi olumangalisa olubanzi ngoba sikwazi ukukhetha umuntu ongahlelekanga sikazi ukukhetha umuntu oyisiqhwangqhwanga sikazi ukukhetha umuntu ongeke amelane nezidingo zabafundi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu siqisela nje inhlanhla mfowethu ngoba ngendlela osho ngayo ukuthi nikhetha kanjani ocaca khona ukuthi ke whoever oyongena kulona imkhethile umuntu oqondile nowenza into eright siyabonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu akubusi siyabonga isikhathi sakho baba babukeli bethu ke bakaDukuza TV bese ofisa nje mhlambe ukuthola umfundi oyedwa ozokwazi ukuthi akhulume nathi achaze nje mhlambe ukuthi ke ngokwenzeke phakathi mfowethu niyaphila baba ukhuluma noPhumela kaMhlongo from kwaDukuza TV mfowethu bengicela nje mhlambe ukhiphe uvo lwakho noma ngabe yini oyicabangayo oyibonile ngaphakathi ukuthi ke ihambe kanjani nanesimo nje mhlambe ke senhlangano enisupportayo ukuthi ke yini ongayikhuluma nje nangokwesikole nje noma ngabe ikuphi nje okukhona okwenzekile ngaphathi ongakukhuluma nje nishele ngibingelele igama ngoPhumlano kaNdlazi into engiyibonile lana inhle kakhulu bonke bakukhulumile izithembiso zabo kodwa ke ziningi inhlangano ezike zabamba iqhaza lana esikoleni esifunda khona kodwa engizokusho mina ukuthi le nhlangano le engiyikhethile mina ngiyayithemba futhi nezinto ezikhulunyiwe ngaphakathi ngineshow ukuthi izoyenzeka ngoba sekukaningi baningi benza izithembiso kodwa ingafezeki engingakusho nje mina ukuthi ngineshow ukuthi yonke into ethenjiswe yisadesmo izoyenzeka ngaphambili ngoba inqubekela phambili eSouth Africa ihleli kumfundi so kubalekile ukuthi wonke umfundi ayinike isikhathi avote and ivoti lakhe futhi angalifaki noma ingephi enze sure ukuthi uvotela inhlangano ayithembayo ezoyenza inguquko
mangingabuza nje mhlawumbe mfowethu isikhathi esiningi mase kuya ngasekukhetheni kuya kube nezinkinga ukuthi kukhethekile kwangakhetheka ngendlela eright mawubuka wena umuntu enimkhethile kakhulukazi nje usihlalo nikhethe ngokuvumelana noma mhlawumbe khona la ningabonisana ngakahle ngoba ngiyazi ukuthi ekugcineni mase kuba nezinto nje ziba yiningi into eziba khona along the way ezigcina zenze ama division enhlanganeni iyodwa. Okay, indlela esenze ngayo kwi-structure sethu sihlalele phansi sabonisana sonke samkhetha umuntu esibonayo ukuthi siyamthemba ngokuvumelana kwethu sonke futhi. So indlela esenze ngayo kwi-structure sethu sijabule sonke umuntu esimkhethile abantu esibakhethile bo8 ngiyabathemba futhi sibakhethe ngokuvumelana angaze ngibone kuba nezingqinamba ngoba yonke into esiyenzile siyenze ngokuvumelana nobumbano lukhona ngaphakathi. Mfowethu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu igama lakho uthe ubani? Uthe uMabizo. Siyabonga kakhulu mfowethu mina ngicela nje ukubonga ukuthi ke uNkulunkulu ukubusisile nabazali bakho bakubusisile labakhona ngoba abantu abasha baseyindaweni eziningi ezihlukahlukene nesikhuluma nje kodwa wena ukhetha ukuthi ke uqhubeke nokufunda ube la ukhona ufundelani futhi mangabuza nje lapha engineering and related design. Engineering and related design mfowethu siyabonga uphinde ngibambe ithambo ngoba into zonjini singabantu abamnyama siyayibalekela. Ngiyabonga nje kakhulu futhi uNkulunkulu akubusise ubambelele kakhulu ngoba impilo ikhiye nje wempilo uyimfundo futhi ngale kwemfundo zimbala kakhulu indlela ongayihamba. Ngiyabonga nje kakhulu baba. Thank you baba. Wakaduza TV sizokwedluleleke etendeni elingaphambili esikholela ukuthi ke itende leEFF ke siyozwa uvo lwabo ukuthi bona ke bathini. Mawami ngicela nje kubona ngiqala nje ngawe ngqo ngi-interview nje kancane thina singaphumula nokhulumela kaMhlongo from kwaDukuza TV. Siyabona nje sizilo nathi samenye ukuthi ke kunokwenzakalayo sathi ke asingasali ngaphandle njengabantu abamele iKZN ngeze TV ikakhulukazi thina isekhaya ke sitenga la sikhona njoba nechannel yethu isho ukuthi Dukuza TV. So into enjengalezi kumele ukuthi ke senze show ukuthi umphakathi wethu uyayibona ngoba ibalekile siyazi ukuthi ke ukhiye wempilo imfundo. Bengicela nje mawami ke ubingelela ababukeli bethu bakaDukuza TV masubatshela ukuthi ke into ekulethe la yini nimhlambi namathemba athini noma yikuphi nje mhlawumbe ngakhuluma. Siyabonga mawami. Ngiyababingelela ababukeli kaDukuza igama lami nguThabi ngwamakhoba. Into engilethelana ukuthi soqhuquzela mina nguSakhelo wakhoza okusihlalo la kwiSubregion wakwaDukuza weANC Youth League lana omeduzi kwami uNhlanhla Siphile Ngema ohlala eWard 18 okuTreasurer weSubregion wakwaDukuza. Ebesikuzelela namhlanje bekuzosupporta iSASCO esika under PYA nayo since beapproacha into yama election ngomsombuluko. Namhlanje bekuyimanifesto la bezokhuluma khona ama speeches ukuthi yini abayiphathela abafundi since beya kuma election and bazosebenzisana kanjani nabafundi since beya ama election. So as ANC Youth League singaphansi kwe PYA sithe ngeke sihlale phansi singazo supporta iSASCO if in a program enayo ekhuluma ngento yama election as nathi ANC Youth League sibheka ama election ama local government asikhohliwe ukuthi labantu before be ama student they are also ama members omphakathi. So nakubona kubalekile ukuthi sibe visible nakubona ngizodedela noComrade Treasurer kube khona cover amakhona okusalile mfethu. Ngiyabonga mhlawumbe nje mfowethu singakayi kubaba umfowethu ecaleni mhlawumbe njoba ukuwa ngaphakathi mhlawumbe khona ukubonile okungahambanga kahle noma lonke uhlelo luhambe ngendlela efair ngoba phela isikhathi esiningi sake uma kunento enje kube khona okungajabulanga nojabulile ezintweni ezisuke isenzeka. Well okwamanje akukho kutheni engakusho since busabona besene caucus besena encane thina as leadership we are not allowed ukuthi sibe ngaphakathi bekuthiwa sireserve la ngaphandle. So lokuyimasa athola ama dynamics ukuthi ngaphakathi ngabe kuhambe kanjani kubafowethu abacontesta ngaphansi kweSASCO. No ngiyabonga kakhulu mfowethu bafo ngicela ubingelela ababukeli bethu bakaDukuza ubatshela ukuthi ubani. Ngibingelele kwaDukuza TV nababukeli bakhona igama lami nguNhlanhla uSiphile Wangema Treasurer la kwaDukuza Subregion basanda electwa esiqilele kakhulu ukulekelela nokusupporta imisebenzi owenziwa iSASCO la ngaphansi esikoleni emihle kakhulu eminyakeni eminingi siyilandela siyibona yenzeka nathi ukuhamba kulo magalelo la wade khona uthi sibalekelele abafowethu ezama comrade leader la ngaphansi eMfolozi campus uqikelele ukuthi nezinsiza kusebenza abayidinga nezidinga abafundi
siyakwazi ukuyichampiona uthi zenzeke like EG badinga stationary badinga indawo zempheme if ngama break uthi abanamatafula okuhlala uqikelele uthi lokho ngokwe leadership yeSASCO ne leadership ye-NC Youth League so isiqiniseko ukuthi lezo zinto ziyenzeka ebekade beyithula ngaphansi kwemanifesto ungakashayi uJune ngisho senisiqiniseka kubafundi bonke besikoleni thini iSASCO iyadeliver lezo zinto ziyenzeka. No, siyabonga nje kakhulu mfowethu. Mhlawumbe mangingabuza nje mhlawumbe kaphishana ukuthi ke njengoba ngiyazi ukuthi mangaphosisi njengamanje inhlangano ebibusa vele la esikoleni noma ebusayo njengamanje bekade kulida yona iAfrican National Congress. Ngiyakholwa ngicabanga ukuthi kunjalo mfowethu. Yebo kunjalo. Mhlawumbe mangabuza kaphishane esimeni ngoba izinto ihamba ishintshe esimeni enisibukayo noma ngendlela enibuke ngayo manizwa ngaphakathi mangakanani mhlawumbe amathuba ukuthi niphinde nibuyele esihlalweni kade nikhokhobele into kade nibambile. Akhona ama challenges akhona iSASCO ebhekene nawo throughout the region mangaphosisa isihlalo and the province njengoba ubona engathi zikhona ingqinamba ekhona iSASCO ebhekene nazo ezizamayo nathi uqikelele ukuthi okunye sikwazi ukubalela khona ukuthi kwazi kwenzeka kuma sithi bade sinawo at least sikwazi ukobtain awu4 because asibona ukuthi sizokwazi ukuphinde siwudle umhlanganisi njengoba sase siwudlile nga last time ama-dynamics epolitiki awavumi siyayibona izinto esibhekene nazo kuningi okukhona but we will try all the best ukuthi siyilele leSASCO ngeke siyelele ngaphandle. Mfowethu ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nje ukungihlonipha bafowethu ngibonge nesikhathi senu nginifisela konke okuhle ngibonge nje nanokuthi ke ngoba ayikho into ebalekile njengomuntu osemusha ngoba singabantu siphila wanisaba abazali si-investor noma sitshala ey'nganeni zethu ukuthi konke ezikhula zikhona ikona okuyosiza nathi sesikhulile ngelinye ilanga so nje ukusuka lani khona nizosupporta iy'ngane zesikole kuyinto ebalulekile kakhulu mfowethu siyabonga nje kakhulu nanokuthi nje ukhulume into njengoba injalo ngoba phela ke kwipolitiki njengoba ukuthi chaza ke kuye kubukele ke ama-dynamics ukuthi isimo sikanjani uyiwe njengoba sike sabuza nje nomunye esuka kuyena naye wasitshela into wasitshele kuyona ebeyiqiniso nebeyifair siyabonga nje kakhulu bafowethu sinifisela inhlanhla uNkulunkulu anibusise siyabonga ngoba amatende ebe4 kodwa ke sesithe size ke manje etendeni lokugcina engikholelwa ukuthi ke layo ke inhlangano umkhonto yes umkhonto wesizwe iMK party sizozama nje ukuthola mhlambe angazi noma mhlambe besoqala kubantu abadala then mase sigcina ngaselusheni sibone ukuthi ke yini abasiphathele yona babukeli bethu sisasondela ke kubafowethu abakhona ngakhona la besofisa nje ukwazi ukuthi ke izinto kwenzakalani sothola nje oyedwa wabo ozothi ke asichazele ukuthi kwenzakalani bafowethu sanibona umfowethu ubani yini emlethe la eMpolozi namhlanje uPhilani owakamsezana isibongo khona la ku-subregion yakwaDukuza into engilethe la eMpolozi ukuzosupporta i-student movement njengoba soba nama-election ngomsombuluko namhlanje so bazoyibonakalisa ukuthi bakhona bomkhonto wesizwe ekuthenini bayathatha ngomsombuluko ama-election. Siyabonga kakhulu mfowethu mhlambe ke ngibuza nje kaphishana mhlambe ngokubuka kwakho esimeni ngoba kade sibabuza abanye bayayibeka bathi ama-dynamics epolitiki ahamba kanjena kanje bayayiweya bayayibeka ukuthi ke khona la kungahambanga khona kade bathi khona ukuhamba kahle mhlambe kuwena mfowethu uPhokamsezane ngokubuka kwakho ama-dynamics epolitiki eqembini lakho leze politiki MK party ubukani kuphi kulo mhlanganiso wangomsombuluko? Hayi mfowethu ngakubeka caca ukuthi sisebenze kakhulu njengamanje sesilinde usuku la ngomsombuluko nje ukuthi sithathe ngokwethu su-MK. Mfowethu engingakudlulisa mhlambe esikhasheni esincane onginikeze sona ukuthi nje su-MK siyafisa ukuthi la elembeni sibe nokuthula nokubambisana nayo yonke into esifisa ukuphumelela kuyona su-MK sikwazi ukuphumelela njengoba silapha nje sidele isikhathi esingabe senze ezinye izinto seza la ingoba sikhombisa uthando ey'nganeni zethu ngoba siyilahlile ngoba zilapha nje isupport ngoba siyigaya nje zona senzela ukuthi zikhululeke njengoba niy'bona zijabulile zigida zisina zijayiva zenza yonke into ingoba ijabulile ziyasibona siyisapotile ngakho konke njengamanje silinde nje ukuthi sihambe lama-res siyinikeze lokhu ey'shoti ngakho ema-res ngoba ziyaswela iy'ngane lapha ema-res ezinye zezinto zifika late kuzona lokhu ka-NSFAS ikhona ukufika late kodwa
bekulindele ngedate yakhona kodwa kufike late siyoyisupporta le manje ukuthi sinikeze ama-full parcel ikwazi ukuthi zidle sikwazi ukuthi zigeze sikwazi ukuthi siphumelele nasey'fundweni ngoba imiqondo yazo izobe ingaphazamisekile. Yilokho nje mhlawumbe engingakusho Msasazi. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu Mfokamsezane. uNkulunkulu anibusise bafowethu, lokho nikwenzayo kukhulu kakhulu ngoba bazali ngiyazi ukuthi ke emakhaya ingane mayisukile phambi kwamehlo ethu zaya emaresi amaphaphu asuke phezulu ngoba siyazi ukuthi ke kuningi okwenzakala emaresi ingane ukuthi isikhathi imali la ena fast njengoba seshila umfowethu ke ikipika emva kwesikhathi. Kodwa siyabonga ukuthi ke kube nabafowethu noma kube nanezinye izinhlangano ezikwazi ukuthi ke zihambele abafundi njengoba isikhathi esinje nalesikhathi sonyaka siyazi ukuthi kuyisikhathi sokuvota kubalulekile ukuthi ke bekhuluma kodwa kube khona okunye abakwenzayo naseyinganeni ngoba kuthiwa ke inkunzi isematholeni. Mfowethu siyabonga ngesikhathi sakho Mfokamsezane, siyabonga nje kakhulu bafo. Babuka mfowethu ke bakaDukuza TV, njengamanje sithe sabanenhlanhla njengoba kade ngishilo njengamanje nansi ke insizwa engizoyicela ke ukuthi sike sikhulume nayo si-interview mhlawumbe ke ngicabanga ukuthi ke asikho nesidingo sokuthi ngichaze ngoba ke iyinsizwa eyaziwa ngicabanga ukuthi ke kumabona kude member of NP engicela nje ukuthi ke ngizoyibingelela kungekudala. Mfowethu ukhuluma noPhumlani wakamhlongo from kwaDukuza TV okuyona inhlangano ye-channel ejwayele ukuthi ke iveze zonke izinkinga nezimo ezikhona ngaphakathi kwaDukuza. Bengicela nje umfowethu ayibike sesibe nenhlanhla ngoba besithi siya interview kwasethiwa ke nangu umfowethu oyi-MP bese cela nje umfowethu ayibike then masesho uthi uze ngani la ekhaya namhlanje. Siyabonga. Ngibonga mfowethu. Igama lami ngumnqobo kaMsezane. Ngiyilunga lePhalamende laka National, ngikwi-portfolio committee yaka Higher Education and Training. I-portfolio committee leyo ibhekelele ukufunda kwasemazingeni aphezulu, ama-TVET colleges, ama-universities, ama-community education colleges abizwa ngama-CETs. Dala lezo kolokwa kuthiwa zayibizwa ifana njengama-finishing school lezi ezenziwa grade 12 wabantu abadala, manje kodwa ke sezine-curriculum extended, so sibhekelele ukufunda kwalelo zinga lelo. Ngoba ngila ngizosupporta umkhonto wesizwe students movement njengoba inhlangano kuyona engithumele ePhalamende, kodwa bese ngizule kuthiwa bekune-portfolio bekuthiwa yi-manifesto launch namhlanje mangizwe but ke umuntu uze lokho la asinalo ithemba but siqinisekiso futhi ukuthi sowina la somkhondo wesizwe. Umkhondo wesizwe students movement wona kuphela ozokwazi ukuchampion ama-issues abafundi, wona kuphela onama-interest at heart ukuthi ulekelela abafundi base-South Africa. Njengoba ubusuzwile ukuthi enye ama-campus wine 8 out of 8 seats eSikhawini campus, sine-seat futhi eRichards Bay campus, ama-TVET colleges across the country umkhondo wesizwe students movement uyazenzela. So namanje so-reaffirm i-support yethu to our students and also affirm to the students here that as a deployee to Parliament ya MK Party amabe nezinkinga bakwazi ukuletha kuthina sikwazi ukuzichanela kahle sibalekelele ukuthi zisolve. No mfowethu siyabonga nje kakhulu ukuthi ke usuke la ukhona uyi-MP ngoba kuningi okunye ongabuya kwenza, kodwa ke kuyinto odeployele kuyona usuke la okhona wathi awenze umsebenzi okuyiwona obekele ukuthi uwenze, ngoba ngeke ngize ngisho ukuthi owuqashelwe but owubekelwe ngoba usuke ubekiwe ukuthi ke uhole leyo ndawo ohola kuyona. Ngiyabonga nje kakhulu mfowethu, sibonga njalo nokuthi ke ufike uzobanikeza i-support. Cela nje mhlawumbe usho noma ingabe yipi into ongayisho kosuku namhlanje ngoba siyezwa ke mfowethu kwaMsezane nje bade simbuza ukuthi ke amathemba amaningi uyasho ukuthi akadawuthi nawe njengoba usho ke ayiso imibuzo eminingi angisenayo ngoba hayi ngathi uqede konke. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, bengicela nje mhlawumbe usho nje amazwi okugcina noma amazwi okubonga noma yikuphi nje ongakusho ezweni nje South Africa sakhile ngoba sesithethi nasaba nenhlanhla singabakaDukuza TV nasi sesizoba bakhulu ngoba sime eduze kwama-MP. Ngibambe nje isandla mfowethu babone babukeli bethu ukuthi sibakhulu kwaDukuza TV. Mfowethu usho noma yikuphi ngoba sesithe sathola ithuba lokuthi sibe nomuntu onjengawe osuka kwi-high command akhulume nje noma yipi noma esingaphandle kwesikole ukukhuluma nje nesizwe sonke South Africa, ikakhulukazi njengoba kuza nje ithuba unyaka wokuvota oku-2026 ekade kunyaka wonke umuntu ewulindile noma yikuphi nje ongakusho mfowethu. Siyabonga. Engingakusho okubaluleke kakhulu ukuthi abantu abasha ba-understand ukuthi kumele bedlale irole ebalulekile in-society. Okokuqala lokho kusho ukuthi kumele bevotele inhlangano efana nomkhonto wesizwe okuyiyona inhlangano ekhuluma into eqondile ukuthi umhlaba awubuye kubantu bawo, umnotho awubuye kubantu abamnyama. Umkhonto wesizwe party uthi akube nemfundo yamahhala. uNSFAS akusiyo imfundo yamahhala ngoba uNSFAS ufanda izingane ezithile, usuku nebudget ethile ukufanda izingane ezithile.
but umkhonto wesizwe uthi akube ne-free education so that yonke ingane yomuntu ohlwempu omnyama ohluphekayo, ingane ye-working class, ingane yenesi, ingane kathisha ungakwazi ukukhokhela e-university noma e-TVET college ikwazi ukuthola imfundo yamahhala. So umkhonto wesizwe is clear about those things, but more than that abafundi bethu isikhathi esiningi bayafunda bebe ama-graduates bengawutholi umsebenzi. So umkhonto wesizwe sithi ama-TVET colleges kumele kube ama-institutions of choice because i-TVET college ikhipha iskill. Uma une-skills kagesi la uyakwazi ukuthupha ugesi, hlale kwakhiwa imizi emisha ngaso sonke isikhathi. Ama-installations ogesi awapheli. Uyakwazi ukuthi ube yiplumber uma uphuma e-TVET college, ube artisan, certified artisan to be a plumber. Hlale akhona khona ama-installations of plumbing and all of those things. You are able to be a boiler maker, you are able to be a welder, you are able to be a number of things more ukuthi umfundi wase-TVET college. So ngicabanga ukuthi kumele siqinisekise ukuthi ingane zethu kakhulukazi abantu abamnyama kungabi ngathi ama-TVET colleges are step children of universities. TVET colleges are institutions of their own and they play a fundamental role kakhulukazi in a country like ours where sinama mineral resources. So kumele e-TVET college ukhiphe umfundi one-skill ukuthi ngakwazi ukuthi igolide elishintshe libe yi-chain, isiliva loyifakile. Igolide can be a ring. All our mineral resources are channeled to other countries and creating wealth for other countries. Ebuyela kuthina as a commodity that we must then purchase. So if we can be able to say we are focusing as a country to say TVET sector, I keep an artisan that are in line with what is demanding by society, so that yonke into esidinga ukuthi siyenze ngezandla sikhiphe TVET. Rather than where we produce teachers abahlala emakhaya, psychologists, nurses, a lot of professionals abangaqasheki, right? So iloko sikusho umkhonto wesizwe or deployees of umkhonto wesizwe to say let us have a concentrated effort in ensuring that our young people are skilled with the necessary skills that are needed in society. And more than that, young people must vote and they must vote for umkhonto wesizwe. Siyabonga mfowethu, siyabonga nje kakhulu uNkulunkulu akubusise ngesikhathi sakho nangomusa nje ukuthi usamukele sikhulume nawe sisiqhamuka nje esikhaleni. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga. Babukeli bethu, sibonge nje insizwa kaMsezane le ekade sikhulumana nje bakade niyibona member of NP. Sibonge nje ukuthi sibe nenhlanhla babukeli bethu bakaDukuza ngoba into yala besimenyiwe nje nathi ukuthi ke kuzoba nento ekanje. So sathi ke asiphuthume singasali sesihlala ngoba ke besimenye nje inhlangano zizonke eziphelele engaphansi kweMpolozi College Gradville High School endaweni ekudume ukuthi ke iselithuli center la ebebambe khona yonke inkomfa yabo noma lonke uhlelo labo abebekhuluma ngalo. Babukeli bethu bakaDukuza TV, bengithembisa ukuthi ke ngizocela ke umfundi oyedwa kulabafundi abala ngoba sengibona ngathi baningi kakhulu, angazi ukuthi ngizo-interviewer yena mumphi umfundi esingam-interviewer siza ukuthi ke bajabule kanjani esibeni sanamhlanje. Babingelele njengakajumne generator ngoba isayekelele isikhulu ukuze umsindo ungabi khona. Sicela nje ukunibingelela bafundi, niyaphila. Besicela nje ababili noma oyedwa ozokhuluma ayibike igama lakho ukuthi namhlanje nithini ngosuku namhlanje kuphe nikubonayo yini ezowina ngomsombuluko nje bakuvota. Umuntu ekayisho igama kodwa. Okay, sanibona. Igama lami uAmahle Ngabiyela, ngifunda khona la eMpolozi, ngenza level 2 ERD. Ngingawusho silokho engafika Nkosi yami ngabe ngiqamba amanga iMK. Samba ngomoya wodwa, samba ngomsholozi. Manibuka ke nina ke ku dynamics, bathi dynamics ngesingisi lesakethi esikhulu. Manibuka ngoma dynamics ezepolitiki, yipi inhlangano ezothatha noma nina nizithembile ukuthi nizothatha noma cha? Siyayithemba. Awukho kudlula ukuyithemba wena. Mangidlule ukuyithemba mina umuntu owenze njalo uzothenjwa wami. Imake mangicela ukubuza ke upresident noma usihlalo lo enimkhethile umuntu enimthembayo enivumelane ngayo ninonke nazi ukuthi nikhululekile noma mhlawumbe kube ne kakhulu Nkosi simthemba uthembakele noma ukhona esifunayo siyakuthola kuyena. Masikhala ngikhala zethu yazi. Okukhala ngakho kuyazwakala. Futhi kahle nimfake vele ngemsebenzi yakhe. Yes, akasenzela phansi ukuthi umngani kanjani. Viva mkhonto. Kukuye lento ingaphakathi wazalelwa yona kazenzisa. Ngiyayibonga leyo ngoba isikhathi esiningi bafundi, ngiyayibonga into ekhulunywa wabafundi babukeli bethu bakaDukuza TV ngoba isikhathi esiningi baningi abantu abafisayo noma abafunayo ukuthi babe ama leader, but with
not knowing ukuthi ukuba yi-leader into ekufanele uzalwe nayo. Ngasikhuluma isingisi vele nifundile. To be a leader, it's something that you must be born with it. Akusiyo into ekufanele uyicabange and then wake up that say tomorrow I wanted to be a leader ngoba akhona ama chances zokuba yi-leader. So ngiyabonga kakhulu lokho maqhamuka kunina nibe ni-youth ukuba i-leader nani njengoba nikhula niyakwazi ukuyifunda nibuka ukuthi no, this is a leader. Ngiyabonga nje kakhulu bafethu nginifisela inhlanhla nibahle nje nonke ngifisa ukuthi ke konke enikwenzayo ngoba baningi abanye abangangani nabangaphezulu ngisho kweni kancane abahleli emakhaya abashuze izinto eziningi nina nje banishuze ukuthi nibe sesikoleni. Ngiyabonga nje kakhulu bafethu nami ngiyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngake ngahlala sesikoleni ngazazi inkinga zakhona ziningi inkinga zasezikoleni cela ukuthi nibalekele nizame ukuthi nijabulise abazali. Ngiyabonga kakhulu bafethu ne cela nibingelela abazali emakhaya. Siyabonga.